Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile. Athi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa lwamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini. Xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngumafa avuke njengedangabane ngunogwaja ubhajwa ekhulule ngumfo kamakhandakhanda. Indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amehla nabalanga mthombo ogelizayo. Ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kepha kubonakala lapho ephuma khona. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo baqale bangangithanda kepha namhlanje sebeyangithanda zitha zabi ziyaxolisa mase yibona amandla asemazulwini akukho ongamelana nathi ngabe kuyadlalwa wena onyanyayo fokofo ngeke izwe ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisiza uyabona ke namhlanje ngifuna ukuthinta lolu daba lolu oluyiqiniso kodwa olungakhulunywa leli lokuthi yindaba kubukakala sengazuthi umthetho kakhulukazi wase South Africa uzwelana nabantu besifazane kakhulu compared to amadoda. Umuntu wesifazane beshaya indoda akukhulunywa, kodwa indoda mayishaya umuntu wesifazane kuyakhulunywa. Umuntu wesifazane bethengela indoda inkabi noma eyibulala noma eyithela ngeacid noma enzani akukhulunywa kakhulu, kodwa indoda mayithi ayenza into ecishe ifane kukhulunywa kakhulu. Ngabe eNingizimu Afrika amadoda ayacindezelwa yini na mase kuthathwa abantu besifazane bese bekhwezwa phezu kwamakhanda amadoda? Umuntu wesifazane bengabe ekhuluma edelela kunakwa, kodwa mase kukhuluma indoda kube ngathi ayivi wrong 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 wrong. Kunombuzo kobuzwa abantu ukuthi kanti ngabe iNingizimu Afrika icheme nomuntu wesifazane yini? Khumbuleke njalo mina ngisoze ngayikhuluma into engekho. Mangabe ngikhuluma into isuke nje injengoba injalo emhlabeni, isuke njengoba injalo emazulwini. Wena osuke uzongiphikisa usuke ngelinye ilanga uzophathwa inhliziyo ebuhlungu ngoba noma yinto engiyishoyo isuke izoproveka. Ngiyaye ngiyibuze mina ngithi abantu abajwayele ukungiphikisa bazizwa benjani uma ngabe into engisuke ngiyishilo isiba yiyo, bayaye basola umgodi wokucasha. Abantu abayaye basupport umuntu bengabe sabonakala ngazuthi uyagadla ubhekisa kumina, uyazizwe njani lo muntu obusupport umuntu ogadla ebhekisa kumina mase umbona leyo muntu esehlulwa noma esegwetshwa emhlabeni, esegwetshwa ezulwini noma esezihlisa nje ixolisa? Uyaye ufile kanjani lapho ukhona kade ucelebrate egadla, mase umbona esehlulwa uyaye uzizwe njani? Yabona kuyaye kuthiwa you must always try by all means to join the winning team ukuze ungahlali uphukelwa inhliziyo. Support i-team e-wrong, team edliwayo njalo, uyohlala ukhala, uyohlala uduba ijezi, uyohlale wena ulwa, uyohlala ustresseka ngoba wena you took the wrong decision, uhamba nehlula. Njengoba ngizokhuluma ngodaba, I'm definitely aware ukuthi lolu daba engizoluthinta lu sensitive kakhulu, kodwa futhi I don't care, I don't care. I'm definitely aware ukuthi mangilithinta lolu daba lolu baningi abantu ekade bengithanda mhlawumbe abazongangithandi after lona. Fuck off, I don't care, don't care. Mina ngiyaphambili. Fanele ungisupporte bese ufuna ukungilawula ukuthi khuluma ngalokhu ungakhulumi ngalokhu, ngoba into eyenza umuntu ukuthi angisupporte noma ngithande noma akholelwe yimi ingoba ngisuke ngisakhulume lento ezomthinta isekhaya, ngisuke ngisakhulume lento elizothi idlozi lakho uma lifuna ukukufundisa something livele likwenze uqondane nevideo yami ukuze wena ufunde. Abantu kabafani. Ngelinye ilanga ngizokhuluma ngento ejabulisa wena kakhulu, bese kuthi ngelinye ilanga ngikhulume ngento ezojabulisa omunye umuntu kakhulu, kube ngathi wena iyakuflathela. Hayi ngoba uflathela ukuthi ayiqondene nawe at the moment, khona abantu eyakubona. Le yakubona izobaphilisa and idlozi labo lizokwazi ukuyisebenzisa. Ngoba khona abantu abaye bethi bayalungisa bese bevele befaka upelepele esilondini. Aqhamuka umuntu azokhuluma kwipodium avele akhulume ashiya ngalazi emadodeni noma ashiya ngalazi kubantu besifazane. Uma ngabe umuntu nje ulawula noma uxazulula, you must always talk into eyakhayo. Awuyikhulumi into ezokwenza ukuthi omunye umuntu ahalele ukuyibulala ngoba akazi ukuthi uyosizakala laphi emhlabeni. Lolu daba engifuna ukulithinta bafowethu, mangabe ngithi mina abantu kunento evelayo manje engathi umthetho ulwela abantu besifazane beze begcina kungathi amadoda ayacindezeleka. Uma singakhulumi ngayo nto straight, ubani uzoyithinta? Njengoba abantu kwamagwala kanje emhlabeni, njengoba abantu kuyizingcelebana, njengoba abantu behlale bebekhuluma bagade ukuthi sifuna ukuthandwa ukuze sithole ama sponsors, ukuze ugovernment asihloniphe, ukuze sisupportwe. Mina ngisebenzi ngalonto mina. Elami ithemba mina isesigodlweni, elami ithemba uNkulunkulu. Mina emhlabeni ngiletha lento engiyilethile. Uma uyayithatha or awuyithathi, uma ungayithathi kwakho lokho, but one day uzongikhumbula. Mana ngikuchazeleke lento yokuthi ngathi amadoda ayacindezeleka, acindezela abantu besifazane. Umthetho awu like not ukuthi abantu besifazane kuphela, umthetho obuke kuba supporter. Hayi hayi besifazane kuphela, usupporta besifazane umthetho ngaphezulu kokusupporta amadoda. Awugcini lapho, uphinde usupporte nezingane. Awugcini lapho, uphinde usupporte nezalukwazi, phinde usupporte nabantu abakhubazekile ngokuhlukahluka kokukhubazeka. Oh gada, noma kwenzakalani, umthetho waseNingizimu Afrika ubeka abantu besifazane, uvikela izingane, uvikela izaguga, bese uvikela ikhubazeka. Kodwa wena ndoda, wena ukuvikela kancane ke wena. That is very true and honest. Yini uvikela abantu besifazane, uvikela izingane, izaguga, abakhubazekile, bese amadoda umthetho ubonakala uwalahla amadoda? Yingoba even by nature or by spiritually, uNkulunkulu beqala nje akho umuntu ostrong kuba uAdam, Adam, bese umthetho nokulawula bese kubekwa uAdam. Ngikutshela from Bible, nami I quote from lapho. Bese kuthatha ubhambo kaAdam, sekwakhiwa the next person okuEva. Ngakizwa ngithini? Sekwenziwa the next person ke manje from Adam, oku uEva. Shuthi uEva useyini? Useyi ufana nengane, ufana nomntwana, uyabona, ufana nomuntu okhishwa la ukuze aphile, uzoncika la ngoba ubhambo la lo oluzophilisa lo. From uEva seqhamuka ingane, sekuqhamuka ingane, kuyagugwa, kuphenduka izalukwazi ngelinye ilanga. Indoda ingobe yiyo eyinhloko, indoda yiyo elawulayo. Amandla wokuba inhloko abekwe endodeni, amandla wokulawula abekwe endodeni. Uma kufika impi, amandla wokubhekana nempi abekwe endodeni, bekwe endodeni, anikwe indoda. Yiyo amandla okulawula, yiyo indoda elawulayo, yiyo indoda edecideayo ukuthi what to do, what not to do. Indoda inhloko, owesifazane ungumsizi. Wendoda, uma uyindoda wa understand lamazwi azokwenza uphila inguna phakade, azokwenza uzazi ukuthi uba. So indoda kumsebenzi wayo, ngisho baba ungaya kuphi uzoyithola. Umuntu wesifazane ngokomqondo nangokucabanga ubhekelelwa wuwe, uzowenza amaphutha, ingane phela, ingane phela, uzowenza amaphutha, untekenteke phela. Kodwa wena ndoda, faka umoya wakho kulowesifazane as long as benawo. Wena ndoda, faka amandla akho kulo wesifazane. Wena ndoda, faka umthetho wakho kulo wesifazane. Uma lo wesifazane uthi uyawufaka umthetho wakho, awuhlali kuyena. Uthi uyawufaka umthetho wakho, awuhlali. Uthi uyawufaka umoya wakho, awuhlali. Lithi liyangena idlozi lakho, alingeneki kulo muntu esifazane. Kumele wenzeni wena? Thatha isinqumo sani sokumshiya. Ngoba yini? Akakwazi ukuthi abe yilento wena ofuna ukuyakha ukuze kuvuke lo muzi ofuna ukwakha. Mushiye, ngoba beke wahluleka ukufaka umoya wakho, ukufaka umthetho wakho, ukufaka isibindi sakho sokuthi akuhloniphe, ukulawula lo wahluleka ukwenza. Izoba vice versa, yena uzokwazi ukwenza kuwena, uzowufaka umoya wakho ke kuwena. Mase kuyena osefaka umoya, shuthi sewuzoba ntekenteke ke wena inguna phakade, ngoba umuntu wesifazane uyingane. Kuzoke kuthi kuliwa, kuzoke kuthi kuliwa, athi awungasiphathi isibhamu baba, nawe ushiye ngampela isibhamu, uthi awuma, uthi angishiye isibhamu. Uzoye kuthi kuhamba abantu ebusuku egcekeni, athi hayi asilala, ungaphumi, nawe ulala ubheke phezulu, uneke lonto enekwayo, ngoba usefaka umthetho wakhe kuwe. Uzoke uthi ufuna ukugoduka uye kini, athi ungayi kini, ngoba uyena oseshintshile. Kanti la akucace ukuthi ubani ozogana, ubani oganile. Uma kowesifazane oshiya kubo, ulishiya ngenhloso yokuzokwakha lo muzi okuzobe walesibongo. Uma isibongo ekwakhiwa phezu kwaso kube sendoda, asishiye sakhe sakaNgubani, asishiye sakhe sakaCele, asishiye sakhe sakaZondi, azobe wakaNzama. Njengoba ezobe wakaNzama, kusho ukuthi kuza yena uzojoyina idalwa zakaNzama, kwayena sowaNzama, ngoba kuyena sengenonzama kulo wesifazane, sekumele enze umthetho wakaNzama. Uma ndoda uhlulekile ukumenza umkwakho, kwangena isidala sakaNzama ukuze abe uNzama, phela deep down akuyena wakaNzama, yena owakacele le, kodwa ngoba usegane kaNzama, sekunesidalwa soNzama esingene ngaphakathi esekumele enze umthetho wakaNzama. ObakaNzama umthetho uzowenza ngokulalela wena, kodwa mawuntekenteke wena, awuntekenteke wena, ngekulunge. So definitely ke bafowethu, njengoba wesifazane kwazi ukushiya ikubo, ayeko ayemzini womuntu engekhona kubo, nge hope yokuthi kulowo muzi nizokwazi uku-exercise ilungelo lenu, nikwazi ukumphatha kahle, akukwazi ukungena idlozi lakho. Uma kwenzeke engasaphatheki kahle lapho, sekumele umthetho ke manje umlwele. Ushiye kubo, washiya abazali bakhe, washiya, wakuthemba, wazohlala kini, wakuthemba, wazokwakha umuzi wakini, wayeka yena ukusiza abafowabo kwakho umuzi wakubo, wakuthemba, uyawakha lo muzi lo. Ngelinye ilanga amanixabana, ngenye manixabana eduba, uzobuyela kubo, kodwa usewakhile lo muzi. So umthetho uyamlwela ke lapho. Nawe kuthiwa amadoda kuba vice versa, kube iwona aganayo, ungashintsha nomthetho. Mase kugana amadoda, ungashintsha umthetho usupport amadoda, ngoba ngabe sewamadoda ingane. Umthetho usupporta labantu engathi baba minor, umthetho usupporta labantu engathi bama victim, umthetho usupporta labantu abangakwazi ukuyilwela, umthetho usupporta labantu ababukeka be vulnerable. Umthetho Dila nabo bantu. Thina madoda akufanele siteteme sithi umthetho awusinaki. Thina asikwazi ukuba nezinqumo. Thatha izinqumo noma zikuhlunge ezinye kodwa kube izinqumo zokuphila. That is the reason why ngithi nanamanje mangabe ngizoza indoda ithi kucatshangela abantu besifazane, ngiyaye ngiyibuze ngithi le ndoda for real iziqhathanisa kwilevel eyodwa yona nomuntu wesifazane, izibona belingana, bese kuzoba izingane, umthetho unakekela izingane, ubaba njalo ubona ilevel yakho neyengane ngempela ilingana. Awuboni ukuthi ingane iyiminor la kuwena? Awuboni ingane ukuthi incane idinga ukusupportwa wena? For the fact ukuthi awulelwa, it's because amandla akho iwona kumele alawule. Bafethu, ningathi mangabe emakhaya, bafethu, nihluleka ukuba in charge. Ukhumbule khona abantu ongeke ubalawule empilweni, angekubalawule. Uma ungekwazi ukumlawula umuntu, you are free to leave her or him free. Ayikho into ekubhoundayo ukuthi hayi ke, ngeke usangish. Cha cha, inhloso yokumshada umuntu, awumshada umuntu ngoba emuhle, awumshada umuntu ngoba efundile, awumshadi umuntu ngoba enemali. Umshada umuntu ngoba uyabona ukuthi wena uyakwazi ukuphila kuyena, yena uyaphila kuwena, niphilisene, kodwa futhi uyakuhlonipha njengenhloko. Ingakho kuwena ekufuna uyileade le ndaba yokulobola kuze kuyoshadwa. Ileadwa indoda leyo ndaba. Umuntu wesifazane angawufuna umshado, kodwa indoda mayingadecide ukumshada, ngeke azashade. Kodwa umuntu wesifazane angangawufuni umshado, kodwa indoda mayisiyofuna, uyenzeka umshado, uyenzeka vele. Imiyeke lo iyokhuluma nabakubo kwesifazane ukuthi hayi ke, sesifuna ukuletha abakhongi, sesifuna ukuba nje, sesifuna ukuba nje, sesifuna ukuba nje. Bavume ngani, vume indoda, bahamba abakhongi, lotsholiwe. Ukuthi lo wesifazane uthini, into azobuzwa yona mase kufika abakhongi ukuthi wena uyamazi lo okwakhe nje? Yebo, yebo, ngiyabazi. Finish, finish. Bengawathi nje yebo, ngiyabazi laba, sekuphelile. Indoda ihlangane nabasekhweni, kwavunyelwana ukukhokhelwana. Ingakho mawusuka ukuthi niyaxabana nowa kwakho, awumsabisi ngokuthi umlobolile, ngoba lento yokulobola, it's not about her, it's about abangapha, umkhwenyana nabakubo kontombazane. Bazikhulumela bodwa obaba nomalume, babizane. Usuke ngekho ngisho endlini lowesifazane mase begebengana lapha ya make negotiate amalobolo, ngoba kusuke kugetshengwana, kushawana ngengqondo, kwenziwana idididi ukuthi obani abasile kunabanye. Usuke esemnyango lo ubizwa amakhonto encane kumele ayifakaze, aphinde akhishwe futhi makuthi khona la kuba ne dead end khona, phinda akhishwe futhi. Even umama ozala intombazane, ngoba kuyaziwa ukuthi amantombazane abanganomama, nawe uyakhishwa futhi, ngoba is not about ehe le kulobolelana. Uwe ohlonipha idlozi lakuloya muzi ukuthi ingane yabo, utshela idlozi lakhona ukuthi uzoyicela edlozini, awuceli kuyona ukuthi ize ngapha. Ayibashiye, ayize ngapha. Mase beyavuma abadala, ize ngapha ingane, ize ngapha. So mase nixabana, awukwazi ukumsabisa ngayisa inkomo kini, ngenza ukuthi kini. Awuyenzi, awunikezanga yena inkomo, unikeza abakubo inkomo. Insizwa nje ngempela, mangabe kukhona ungaboni ngasolinye, isibona ukuthi lo wakwami siyagejana, into okumele uyenze, hamba wena uye kulabo lobole kubona, khuluma nabo ukuthi ingane yeni nje ake nilandele, bese beyilandela kuba abazali abazokhuluma nayo. Bazali, into ofisa ifezeke izofezeka, kodwa bamba abazali bayo ingane esayidini lakho, finish. Lapho ngeke kufike ukuthi uyibulale ngelinye ilanga, ngeke kufike. Kodwa uma uzothi umuntu wesifazane unamaphutha uyambulala, kusho ukuthi uzobaqeda, ngoba bohlale benawo amaphutha, bazi ingane phela. Uma uthi ingane yakho once yanephutha uzoyibulala, uyohlala uyiqeda ingane, ngeke uze ube nangane, ngoba ingane iyohlala iba nalo iphutha. Uma uthi izalukwazi beke yaba nephutha uzosibulala, uyohlala uyiqeda izalukwazi. Vele maziguga izalukwazi ziyashintsha zize emnganeni. Ma uthi umuntu okhubazekile uzombulala, uyohlala ubaqeda abantu abakhubazekile, ngoba vele ukukhubazeka kwabo kubenza empilweni nabo indlela abazocabanga ngayo. Bacabange ngayo uthi mawukhuluma nje into e, e, angayiboni kahle kube ngathi uyamcwasa kanti awumcwasi avela kahle ke ngenkulumo kusho uyobaqeda. Labantu badinga ukuthandwa. Abantu abakhubazekile badinga uthando. Eh, abantu besifazane badinga uthando. Izingane zidinga uthando. Wena ndoda eh, udingani? Udinga uba neskill sokwazi ukulawula. Kwazi ukulawula. Awukwazi ukuthi ngampela ungaze uthi umuntu wesifazane wami ngiyambulala ngoba kangihloniphanga. Uwe obentekenteke from the beginning useyabazi ukuthi unodoli okudlala yena uwe omenze wakufila baba leyonto uwe uwe ngisho mfana ungafuya isilwane ufuya isilwane mhlawumbe ufuya inja mayazi inja inja ukuthi njalo bawuqhamuka iyakudlalisa igibela igibela ngelinye ilanga liyothi lini izulu ugqoka uwhite ivele igibele ngeenyawo ezinodaka ijwayele vele ukuthi iyakugibela ngeke uze uyibulale yini ungigibele ngodaka wena ugcwali ayikho leyo nto vele isiyazi wena uyayigibela simple ngisho baba ungafuya inyoka ufuya inyoka endlini ama-pets laba abahlale bewafuyile uma uzoyijwayeza ukuthi ibuye ikurawunde ube ngathi iyakuklinya kakhulu ngelinye ilanga uyothi uyirelaxele ivele igibele ikurawunde iklinye kanti uyicasukele ivele inhliziyo ingayitholi kahle yakho ivele ikushaye ngoba inyoka ifunda inhliziyo ukuthi ithini ikurawunde kanti ucasukile ivele ikushaye bafowethu ngiyacela izinsizwa la zikhona uma uyindoda ngempela azi ukuthi umuzi wakini uyovuka kodwa through wena umuzi wakini uyovuka ngenxa yomthetho wena ezindoda okwazi ukuwubeka bese uyama kuwona uyovuka umuzi wakini umuzi wakini uyovuka ngenxa yokuthola umuntu wesifazane ozothi mawukhuluma ngokuthi nawe unenhloso yokuvusa lo muzi bese yakulalela kodwa umuzi wakini mawusuzowa uyothi uyawushaya umthetho awushaya wesifazane bese bengazi ukuthi niyakhompyutha once kwafika kwi-level la ningasafuni ukulalelana lo ushayo wakhe nalowo wakhe owakhe nalowo wakhe nizogcina nihlukana ngokulala emakamelweni shuthi nobabili ke manje le ndlini seniyinkunzi inkunzi ayihlala ndawonye yila kunengozi khona uma kunengxabano engalawuleki even by spiritual thiwa akuhlukani izindlela hayi ngoba ngingasathandwana kodwa ke ngabiwa ndawonye nobabili nikhumbulane bazongizwa baba namadlozi aphezulu ekhaya bazongizwa abantu bakamoya bazongizwa once umuntu nangaba ndawonye uzomkhumbula uma usumkhumbulile uzomfonela naye akufonele so angifuni nje mina ukuphinda ngilo ngizwa indoda ithi umthetho eSouth Africa uvuna abantu besifazane wena ngokwakho wena by psychological uyalingana yini nomuntu wesifazane ninto eyi-one yini wena wena makuthiwa mawudelelwa kuthiwe umfazi wena ndoda uyadinwa kodwa wesifazane makuthiwa kuyena hey uyindoda uyajabula ngoba yini igama elithi ndoda lisho amandla lisho isithunzi lisho ukukhuthala lisho ukunqoba makuthiwa ndoda lilodwa igama kuthiwe ye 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 hey sibongile ayi uyawuvusa umuzi wakini hey windoda umezwe ethi sho sho mangabe kuqhamuka kuwena kuthiwe hey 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 mindlozi hey uyawuvusa umuzi wakini umfazi unga hey kunezinto ekumele nizibuke uyekeni umthetho ubasupport yabo uyekeni umthetho ubasupport vele bafowethu bancane vele bafowethu womama ngoba uzogxeka umthetho uvele uboshwe uvele uboshwe uyejele uvele ungene lapha kuma 26 uthi uma ungena ama 26 uthi uyalibeka udaba lakho udaba lakho lomuntu wesifazane ongazwani naye bavele bambize ngoqueen uthi akuyena uqueen usathane thiwe uqueen uqueen uthe lo queen akangizwa mangikhuluma lo queen uyangifebela lo queen uzala ingane ngeyona eyami lo queen zivela igebengu vele zikuhleke zithi umuntu oyimpatha uwe impatha uwe ubuze ngenzeni thiwe yes ndoda uqueen ubhekelelwa wena utshelwa zigebengu uzothini ke manje ufice igebengu ukuthi azikhale makuthiwa uhlukumeza umuntu wesifazane igebengu ke hayi uhulumeni Igebengu ke manje. Hey manjena jwangilana uQueen uvula icala le rape umfethu angimrapeanga kuthiwa hayi uQueen ukubambile ukuthi u17 uyimpatho uQueen uyakusebenza umadla nawe kusho igebengu uzothini mfethu lapha kuthiwa uQueen uyakusebenza ke manje uQueen akuyena uQueen ekumele asebenze wena njengesigebengu uwena ekumele usebenze umqondo kaQueen uQueen umshintsha abe wena masumbona uQueen ukuthi uyisikelemu hlehlela Queen Hlehlela Queen ngoba uzokulimaza lesithunzi sakho sokuba indoda. Uzokulimaza isithunzi sakho sokuba yiqhawe. Uzokulimaza uQueen isithunzi sokuba ithemba lomndeni. Uzokulimaza uQueen baba. Uzokulimaza njengoba ngenza isibonelo ngenja eh mawuyivamisa ukudlala nayo iyodlala noma lini izulu inodaka ugqoka uwhite vele igibele kushaya uqede nya. Uzokhipha isibhamu uyidubule. Uthwale ngayo. Ngoba phela uyagcwaliselana wena. Uyagcwaliselana wena bafethu. Ikho leyo nto baba. Ithi uhlelo queen wakho mfethu uyabona ibumasha naye ngomqondo ukuthi okay ukanjani manje ukuziphi manje uyabo useyona lento engimthole iyona usafuna yini ukuvusa umuzi uqueen ukumvusa ugama bomu nje ukukhuluma into angayinakile uke uthi hayi asambeni siye emakhaya siye emakhaya umuzi uzothini bethi hayi angilapho angilapho okay usuzwile musukumforce but bamba but bamba ukuthi hayi ngathi khona number number ihambayo ke manje la yini angafuni kuyo emakhaya uyabona bamba hayi ukuthi uzolwa naye emakhaya wena ufuni nani nani cha uphinde futhi uvulenye uthi hayi akasambe siyothenga leli teko ekade ulifuna lapha ya eh kagushi bese uyabamba uzothini athi yes yes asihambeni asihambeni sibambe nale perfume kade uyifuna bese uyabamba uthi oh kunezinto ayithandayo khona into angayithandi bese uyabheka ukuthi wena uzokwazi ukumkhona nje uzokwazi umkhona nje omunye athi no sizoya emakhaya kodwa bengicela singayi manje soya ngaleli langa bamba futhi uhlelekile ke loyo bamba uthi hayi lo hlele ngoba niyabonisana yabo vele impilo ngokubonisana hayi not now but lothi nje ngifuna ukuya kuya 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 all together hayi sikelemi lesigcwele ngakufakela nangu sikisi sikelemi leso uzowubhidliza umntaka lo muzi lo so nje ngiyacela nje from now going forward ukuthi amadoda nyeve nyeve umuntu wesifazane umthetho nyeve nyeve ingane umthetho nyeve nyeve isaguga shuthi mfasi ngempela wena ungaziqhathanisa nesalukwazi ukuthi njengoba uyindoda ufuna uhulumeni akugade nje egade salukwazi ayi isigcino uzofuna impesheni yokuguga mfethu ayi isigcino ifuna ukuguga ufuna uhulumeni akugade ngendlela agade yona umuntu wesifazane hayi ngeke isigcino uzofuna imali yeqolo ba uzothi uhulumeni akayikhipha akunike nemali yeqolo ngoba uyabanika abafazi yeqolo nawe akakunikeze uyindoda yeqolo kuzogcina lapho nawe ogcina uthi elakho leliqolo elakhipha lengane phela ufuna imali yoqolo uyabo noma ugcina uyigada ukuthi iyayana enganeni awuhlangani ukuthi iya kuma wengane noma iye enganeni imali yeqolo ngoba leli iqolo ekukhulunywa ngalo elalowo wesifazane leqolo ingakho uyibona ababhalisayo lento yengane abantu besifazane bayabhekelela mfethu blind and uhulumeni futhi usazobabhekelela and ngampela futhi mfethu ngeke sikufihlela uqinisile uqinisile ma umshaye ngempama uzoboshwa kodwa yena uma ekushaye ngempama uthi ovula icala azokuhleka amaphoyisa charge office azokuhleka elinye lingalivula icala but baba uzoba i-talk of the day Hey madoda ngiyacela nikhona niphethe ukungibhaka manje bafowethu la nikhona ngicela mfethu wazi isitori sakho wena okwakho sebenza imali okwakho yes sebenza imali bese uyivusela umuzi wakini shawa izandla ngoba sekukhona abantu besifazane manje abangadlali laba esibabiza ukuthi hey windoda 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 sikhokho abayivusa ngempela imizi yakubo manje besifazane bakhona manje ahamba yogana abotha lento yokugana ayingisebenzeli abe nesibindi sokuphuma bese yovusa umuzi wakubo bakhona and well done kubona well done kubona wena ko lokuphika naye umlandele noma eseyovusa umuzi wakubo uyaphuma kuwena musa uyabona nje khona lento le leka Lawrence usibusiso lo mthitha mina bengabe ngimbheka uhlakaniphile lo valo yana hlakaniphile into ashode ngawo nje ushode ukuthola iqiniso lami ngqo lamtha kuhlakaniphile mfethu uyikelezele kamnandi and uresponsible uyona yonke into Kwase kumele azi ukuthi umuntu wesifazane beke nahlukana. Nahlukana. Not even even owesifazane kowesilisa, umuntu beke nahlukana naye. Kwathiwa igoda ligqabukile. Akuphinde kubuyelwane mase nihlukene official naze na move on empilweni zenu. Kodwa manje nizohlukana nisadinelwene ngakapheli ngisho inyanga, niyakwazi ukubuyelana. Kodwa beke nahlukana wa move on nempilo, nalo wa move on nempilo, akuphinde kubuyelwane ngoba labantu ebesiba ebeseniba involve empilweni zenu, uma ngabe senibuyelana shuthi nibenza izilima, sebezolwa nabo. Aniphephile ninodwa, aniphephile kulabantu abasuke senibenza izilima ngaphandle. Omunye mhlawumbe unesikhwele, angavela afuna ukuzokulimaza ukuthi wathi uhlukene nale ndoda senibuyelene naloya muntu wesifazane, angavela akuqambe lazo lemfushane ekuthakatha kuyindoda ngoba wamtshela wathi usuhlukene nalo, seniyabuyelana, nenza yena izilima. Nani futhi anisathembani lendlini, yilaba ya balwa nani, inina anithembani, nilwa nodwa, asekho lamasimbi niwaphilayo. Babili bathathu abantu abakwazi ukuthi mabehlukene bese beyabuyelana futhi, nabo kusuke kuvume amadlozi abo ukuthi ababuyelane, akuvumi inkanuko zabo, kusuke kuvume amadlozi abo bese beyabuyelana. Uma sebebuyelene futhi akuvele kuthiwa okay, love back, love back, cha, kuyabikwa ngisho edlozini, kuze kube ngisho nesilwane soba umhlatshelo ukuthi sixolisa ngalokhu ukuthi kuke kwenzeka kanje. Akuvele nje kuthiwe love back, love back, then impilo siyaqhubeka. Zofa, zofa. Sho mina uKing Bhaka la, mawuthanda unganyanya, mawuthanda unganyanya. Lo mjida lo kuthi uSibusiso le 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 la out, ngibambe kahle mina, mhlawumbe iqedile idiseke nje la ekuthenini umuntu wesifazane mase nihlukene anibuyela. Angiphathi manje uzothi nithandana ajole nomunye umuntu, mhlambe kuze kutholakala ingane, angiphathi. Uqhubeke ndoda, umuntu athole ingane nawe, kuwena umqondo wakho yilento eshiwo abantu besifazane ke futhi. Athi umuntu wesifazane yona indoda iyayithola nje ingane, siqhubeke sihlale, kodwa yena mangabe uthola ingane akafuni kuhlala. Isiya kulento ebengigiva amadoda ke, ngithe endodeni akwazi uhulumeni kuthiwe uyababhekela nje abantu besifazane, nami ngiyindoda akangibhekelela uhulumeni njenga, awukwazi uyilinganisa lapho nomuntu wesifazane. Nomuntu wesifazane futhi akakwazi ukuthatha lamandla wokuba indoda ukuthi athi ngoba wena uzalisile ngaphandle nami ngiyaphuma ngiyozala. Uma eyibuka yena njengoba kunempi manje esiyithinta ngaphandle, nawe ufuna ukuqale yakhe impi, uzoyilwa kanjani impi? Umuntu wesifazane kumele avikelwe, kanti indoda iyayiqala impi, mayilwa eyawo leyo mpi izoyimela indoda, izoyimela indoda. Hayi ngoba kuthiwa inelungelo elingcono lokuthi yona ingacha, but mangabe ithi yo-check-a ifice lapha kunempi, kumele apply lamandla ukuba indoda yilwe leyampi le. Wena umuntu wesifazana kufanele ungene entweni ezilimazayo, yabona, ungangeni wena, vikelwa wena, uyiqanda wena ne fana nengane wena ne, ungafuni ukuyifaka into ezinokukhuluma kakhulu ukuthi ngoba ubhedile na uzobheda, uyabona. Wena bebhedile, guqa phansi uthandaze, thatha isinqumo, uyaqhubeka ebhedile noma uyamshiya, ukuze ningabhedi nobabili lo muzi, ngoba it's like niya-compete manje and ni-compete ngento umbhedo uma uthi uyabheka, yabona. So akwazi bebhedile lo nawubhede, bebhedile mfaka endleleni uhulumeni bengabe emnakekela lo. Wena ndoda, wena ndoda, mangabe kunakekela lo, musa ukukhala ukuthi why uhulumeni enakekele lo, ingane nje, ngoba kubuya kubekezelele noma ubhedile. That is why kuthiwa ingane, that is why uhulumeni embhekelela, ngoba kuyaziwa ukuthi uma ubhedile wena uyakwazi ukum-understandisa, kubekezelele and impilo iqhubeke. Yes, show me looking back. Sibonge nje kade sinabo laphayana edamini lamakhanakhanda, eyimanga abayibonile. Ah, uyabona madoda ekade bekhona lapho nikhona bafowethu, even nani engathi ngoba nabalandeli uzani nibe khona, ngathi iphatha nje noma imali encane just ukuthi nibe khona ngaphakathi. Into eniyibonile sekudlala izulu. for 30 minutes lidlala lidlala lithi kuthe sekumele eh kuqala umcimbi kugezwa kwaqhamuka imvulo ongakazi uyibone for 30 minutes and ngishilo ngathi kuzoba nje ngasho futhi ngathi kuzoba isikhathi esingaka lapho everything was demonstrating itself uyabona umuntu okade lapha yami alikho ilanga lakothi ungabaza khona amandla ami ngento ayibonile imibala iphenduka ithi iphenduka ithi iphenduka ithi imibala Kuthe noma sekusetshenzwa, kuthe mase singena kule nsebenzo yasemakhanda khanda stone, ngabona izinsizwa zijabula zonke beyingena, zathi hayi ke siyayiqala into enje emhlabeni. Siyayiqala into enje emhlabeni bafowethu la nikhona. Eh nqobani nani ningaphumelelanga uNkulunkulu akanikhusele ngiyazi abanye babanjwe into ezahlukahlukene kodwa next time makwenziwa insebenzo ezileqophelo engisuke ngishilo ukuthi kuzokwenzeka into engajwayelekile awophumelela ngoba bengilongisho njalo ukuthi kuzokwenzeka into engajwayelekile kuthe nje same day le event i-weather forecast ibithi eh ibithi 28 okusho ukuthi nje akukho mvula akukho lutho kodwa mina besibonakala esifaka ilokhuzana lamatshe kuthiwa icrash emgwaqweni bathi abantu awu kodwa libalele kanjena why eh, kusetshenzwa kufakwa icrash sathi ingoba khona insebenzo ezokwenzeka ebusuku ezobe ifaka imvula akufanele mase iphuma imoto kuthiwa azikwazi ukuphuma le crash iyosiza kusasa mase iphuma imoto uma kuqedwa insebenzo ezokwenzeka lezo dedelela amanzi emvula nangampela kuthe mase kosha u12 kwavele kwasuka lokho kwadlala izulu uNkulunkulu anibusisa lekhona ngiyohlale ngiwakhuluma amaqiniso ngiyohlale ngikuvikela kodwa ngiyacela ngicela indoda ingafuni ukukhompyutha nomuntu wesifazane kanje ungayivumeli indoda leyo ngoba mangabe uthi ukhompyutha naye nabantu besifazane bazofuna ukukhompyutha nani eyintweni engebakwazi ukuyimela mangabe mangabe kuthiwa nazi igebengu ungasho ukuthi vuka nawe walala nje wena kushubile myeka lale vuka wena hamba empini hamba empini wena makuthiwa imali ayikho musa ukulwa naye ukuthi wahlala nje imali ingekho enza iplan wena ndoda bengabe benza iplan lo wesifazane musa ukumbuza ukuthi imalini ufuna ukwazi ama details emali yakhe ayenziwa leyo nto baba umuntu wesifazane umuphi imali enemali yakhe uphinde umuphe yakho imali uzikhombisa ukuthi uyindoda lapho ukuze ukwazi ukushaya umthetho kodwa beke waqala wakhompyutha ngokuthi unemali nje uzoyenzani eyami ngeke asakuthatha serious ngeke asakuthatha serious subanga naye inyuku subanga inyuku naye hayibo usuthi kuyena eyeqolo uyitholile nje usafuna enye kumina imali ngeke aza kuhloniphe gcwale ngakufakela nangisikisi ba mawufuna umgcwalisela akathi ethole eyeqolo phinda umnikeze nawe bhu imali elingana nephakethe lokuthi ungamnika yona ngeke sibafanise abantu abafani ngeke sibafanise abantu abafani kuthi bhu uzogcwala ke lapho ke Kusho mina uKing Bhaka indlondlo namaganda amabili elesithathu yabazana dame ningasho ubusika nehlobo ngingqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakali ngisho amanzi ukuthi kahle kahle lamanzi agcwasa leshandisi aqhamukaphi kodwa kuyabonakala lapho ephuma khona Gcwale ngakufakela nangisikisi Washa Angeke ngikhulume ngingakhuluma amanga mina. Ngiyabonga labajabulayo nalaba eh, ababongayo ngalezi imfundiso. Manje kuvele kuzwakala ngazi ukuthi vele kuqhamuka indoda ingayibeki kahle le ndaba. Kuthiwa hayi amadoda ayabheda ayabheda hey baba. Iy'nsizwa zibekelwe ukuthi ndoda wena uhamba ugcini la wena unamandla amangaka laba babhekelelwa ngoba kunje kuvunywe futhi ukuthi yes kunjalo umthetho ubuke kuchema nalaba into eyenza bachema bafethu ingoba vele uyabona bavana lebulu labantu baflejani labantu that's it Cha Inamba yami 0798130260. Angageqa amagula vele ngisazokhuluma nje akukhisimusi nje ngisazokhuluma ngoba ngifuna ukuthi kuthi kuqala unyaka omusha abantu bebe bazi thini iqiniso. Mase ngiyaphinda futhi sicela kubelaphi. Abelaphi abayeke ukushutha abantu bebezofuna usizo abantu. Yekani belaphi ukwenza content ngabantu. Umuntu bengabe yofuna usizo kumelaphi. Ingoba usuke enenkinga kunabantu abamzondayo abamfuna eshone phansi. Musu uyafika wena uyamshutha umuntu. Umshutha umuntu engena, umshutha umuntu uyomgeza. Ubashuthe begcwele begeza abantu, ubashutha abantu besenkonzweni eh, belinde ukuzosizwa, wena uyabashutha abantu, ubashuthe bengena esangweni. Hlukanani nokushutha abantu, hlukanani nokufuna ukukhuphuka ngenkinga zabantu. Umuntu njengoba bezile kuna kunabantu abambophile abathi akasoze aluthola usizo. Uma ngabe esekubona kwivideo yakho useyajabula umuntu ukuthi hawu ngampela ziyamshaya inkinga nakho beseyile kule nyanga ewusibanibani ubeseyile kulo mfundisi osibanibani nani bafundisi hlukanani nalamasimba eniwenzayo wakushutha amakhono abeze enkonzweni kunomama abazali ifundiswa zengane kunomama abaqotho abathatha isinqumo sokuthi ake uthi ngiye kuleli tende likasibanibani ngoba ngizwe ngathi khona ukuphileza nako usuyamshutha wena ingane lezi ezifundile somewhere ezikoleni ezinye emsebenzini seziyahlekwa nangu uma wakhe phakamisa izandla kuleya nyoni eyiqola lomfundisi esilaziyo noma wakho uyamfusethe uphakamiswa impathi izandla phakamisana izandla usethe uma wakho usethe sethe lapho akamazi nokuthi uyini ubaba wakhe endlini uyophakamisela inyoni lapha esontweni izandla uyophakamisela inyoni lapha umfundisi izandla kodwa ubaba wakhe akamazi ukuthi uyini endlini ubaba wakhe akamazi ukuthi uyini uma wakhe uphakamisela umfundisi lapha uphakamisela inyoni lapha uyabona izimpatha ezilo ezishutha abantu. I'll capitalize my brother ngokuxakeka komuntu uyamprotect umuntu amandla uyawavikela. That is why uNkulunkulu ungasoze wambona ngoba amandla ayavikelwa. That is why mina ungasozwa ubona nguveza kanje umakhanda khanda oil iseyodwa insiza eyawuveza umakhanda khanda oil la yile yafika seyixolisa ekuseni ngovivi iyona kuphela eyawuveza ngingakaze nguveze futhi angisoze ngawuveza. Bekune event enkulu lapha enkulu kodwa kukho lozongibona khona ngishutha abantu bezofuna usizo akukho lozongibona khona ngishutha abantu begcwele bethe ngeke ungibone ngishutha abantu sebesedamini ngoba i-private life yabo uma beza bathemba mina ukuthi ngizobavikela sengiyakubona ba kwa social media ba ko TikTok ba abanye baze bevezwe bewa bewiswa bevezwa abanye behayiza bevezwa abanye kupheqeka amapitikoti emafonini. Guys, yenziwelani lento? Because into yepower akushow off ngayo uma kuyipower, kodwa ngenxa yaba content creators ayasidakelwa, asidakelwa. Awuyivezi leyo nto leyo, awulivezi usizo lomuntu, awulivezi. Uma uzoveza ukuxakeka komuntu ngelinye ilanga isigcino uzosivezela umndeni wakho niyoshisa impepho emsamo nabantu bakini. Yini ungakaze uveze abantu bakini beshisa impepho emsamo? Ubaveze kanje abantu bakini makunomsebenzi? Yini ungakaze uveze kushiswa impepho abantu bakini sebehleli phansi kwendlu? Why ungabashuthi ubaveze social media? Ngeke ubaveze because you care about your family. Kodwa abasemzini womuntu uma bethi bazofuna usizo kuwena uyabashutha ubaveze ubenze izilima. Satan, Satan, zonke lezi didi Davis abantu futhi sek it must come to an end. Mawusebenza sebenza ngendlela yakho asinandaba, kodwa mawusu expose abantu ngoba ufuna kubonakala ngathi unabantu abaningi futhi sek ngabe umfundisi ngabe uyinyanga fusekani nonke zinja. Awukwazi ukuveza umuntu kanjalo mfethu. Abanye baphuma benyenyile angamtshela umnyeni wakhe ukuthi uyofuna usizo agoqe bese kubona emafonini umkhwenyana awubulali lowo muzi loyo. Useyakubona uhleli lapha etsheni nawe ulindile. Useyakubona nawe uphakamisa izandla uphume uthi uvakashela kini. Awuboni ukuthi uyawulimaza lo muzi awuwakhi mos. Onyanya ufokofo man. Ngeke ngizwe ngempahla gcwale ngakufakela mina. Makhona onyanya le nkulumo yami. Emfethu abanye abantu baphuma bethi basaya esitolo kanti umuntu uyofuna usizo. Usuyamveza wena. Ah hayi useyingane mfana wami. Useyingane sisi wami. La ukhona. Ngizombiza one by one. Ngilinde nje isikhathi. Funa ngiqale ngikukhuze. Mabengakhuzeka abantu ngithi mangithi ko TikTok nangu umuntu uveza abantu ethi manje kunje manje nginenkonzo kunje manje kunje uveza abantu ngizokuthatha mfana wami ngizokuthatha ma wami ngizokuthatha bishop ngizokuthatha abavezwa abantu ziveze wena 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 bavezwa abantu angikhathali ukuthi usubasebenze kanjani awuyishayi imarketing ngokuveza abantu awuyenzi leyo nto hawu hayi ngeke sizwe ngempahla gcwala ngakufakela abavezwa abantu ngizokuthatha nje uma uthi bekuyisitayela leso ukuthi uyabashutha abantu hayi sivale baba awucabange nje kusuka uminister thizeni athi ngisaya lapha ya uyafika uminister eh, uzofuna usizo lu private uyafika kuyashuthwa ngiyabona bengabekiwe ku festival ngiyabona vele bengabekiwe kodanso la kiwa khona kuyiwe enjabuleni i don't care ngenjabulo kodwa umuntu bethi uzofuna usizo lu private elu private hayi ayi akaveza umuntu makuthi unamandla akaveze umuntu uma ungenamandla hayi fuseki sekusho mina ngizobalanda fresh one by one one by one one by one January nje ngibalanda fresh futhi nani ningitshetha hayi nangu lo ngiyoqale ngimbheke lowo muntu uthi kahle kahle uyinhloboni yomuntu lo veza abantu mase ngiyachaza ukuthi yena ubheda la nala lento yokuthi aveza abantu kanje kanje indlela eh indlela yena afuna ukunyuka ngayo ukuthi nampa uyabona akabacabangeli izithunzi zabo thunzi zabo show me looking back from January ngiyakususa lokho futhi onyanya ufokofo futhi ngenhlanhla ke mina ngile nhlobo engenziwa lutho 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 kodwa zonke izinyoni ezingisala ngobuso ngiyozigweba zonke and mase ngigwebile futhi uyophupha noma ushiye.